wangaseni. Amabhinca bekhala kakhulu mayelana nokuthi ingoma yamaskandi ayikho ku-top 10, kodwa aseshintsha umqondo ngalokho athi wona azovotela uJumbo, wena Nkosi uyazi. Basho khona ukuthi leya ngoma musuyibukisisa kahle iyasineleka. Ake ngimthathe babukele emakhaya siyobuka omunye wamabhinca esho ukuthi yena kungani ezovotela le ngoma le kaJumbo. Molo msakazi. Nami impela hayi ngivumelana kanye nawe hayi. Siyavotela lensizwa lena uJumbo ngoba hayi nami sengilahle ithemba ngoba lezi inkabi zethu lezo ukhuzani nomthandeni bengangenanga nje ku top 10 sesibone kahle ukuthi hayi nathi mabhenca since le ngoma lena kalomfo uJumbo lo inkabi uJumbo isineleka. Sesenami angidayise nathi intondolo yami nami le msakazi. Sanisa sesiphosa lenkabi lo uJumbo sihlukanisa unyaka. Ingoma F ziyakhala njengamanje. Ngeviki elilandelayo ngizobona udayisa noma yephi kule